everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show, and namhlanje guys sikhuluma ke ngothando nesithembu. Guys, anike ukuthuka umacele bakithi inhlambi engaka lapha na ke enkundleni zokuxhumana kahleni. Guys, umacele uthuka nje kungemva ukuthi ke ebonakale ke emcimbini ekade ke wenziwa umbaba uMseleku ke ewenzela ke uMakhwela. Ngizokhumbula guys uMakhwela ukuthi ke wabuza in the past few days ukuthi ke abantu bakwaMthombeni babuyela phela ekhaya beyoqedela ke Mahadi. So guys, I think sebeqedile ke because they went back to kubuka Makhwela, babuyele khona ke guys. So kuma video ke kuyavela ukuthi cha uNdlunkulu Macele was there. Macele was there, and the question is uMacele kanti wengasho yini ukuthi after 20 years eshadile nobaba yakhe ngeke siphinde simbone ke ehambela ke imicimbi ehlangene nobaba uMseleku ethatha ke amakhosikazi. Why are we seeing her emcimbini ke kaMakhwela? Umbuzo kubuzwa abantu. Guys, I think umuntu nomuntu unalo ilungelo lokushintsha umqondo, unalo ilungelo lokushintsha into ke ayikade eshilo. And ngiyacabanga ukuthi ke uMacele guys vele unenkinga noMakhumalo. Noma ekhuluma uyambona ukuthi uphakelomele umoya, so mhlawumbe wenqina ukumphoxa amtshela ukuthi I'm not gonna come because you know. And guys, uMakhumalo ke niwayitshela ukuthi relationship yabo ke uyisebenzile isi right because babeshutha naye ezemshado like they were teaming nje be right yabo. But ke guys kuyabonakala ukuthi cha akasoze nje awaxolela wonke lamakhosikazi kaMseleku. Guys, wonke lamakhosikazi lapha na kaMseleku okumayeni kuMakhumalo kuMangwabe uMseleku wathatha uMacele engakabi ready ukuthi angaba sesithenjini, and njengamanje ke usevumile ukuthi cha indoda yami iyasithanda isithembu. So uMakhwela ke uzoba i-team Macele ngoba niyabona ukuthi kunanestimela sasemzumbe uMacele angekho ku. So uMacele naye guys on the other side uyiqale sakhe istimela, so nje bayithi abantu bamiye Nkosi yami uyabona ukuthi uyile futhi ke and uhappy and uyamthanda guys uMacele uMakhwela. Futhi ngicanga ukuthi ke she is using her to spite other wives ngoba lamanye amakhosikazi ke awamfuni ke guys uMakhwela. So ngicanga ukuthi usebenzisa ke lelo lungelo lelo. Ubuzile ke uSiphemlangeni wathi uMacele wathi kuMakhumalo immema wathi yena akayihambi into yamakhosikazi kaMusa Mseleku, but kuyathusa uma eseya kaMakhwela of which umuntu onenkinga hanenkinga nawo uMakhumalo yeyi waze wangaba naleqiniso lapho uMakhumalo ubekwenzela iqiniso yena. Unfortunately ke guys uMakhumalo ke shem ulahlekelwe ke Nkosi yami walahlekelwe umuntu ayekethu uzama naye ke ubungani noma ke umnakwabo. But ke guys I think it based on history uMacele ke anayo no Makhumalo angenayo ke Makhwela. Makhwela yamthanda futhi usemukele nje ukuthi usesithenjini futhi mengase futhi bomsileka hamba uthatha umunye unkosikazi. I think uMacele uzomsupporta futhi, but nje amakhumalo shem akamthandisisi indlela nje ayikhuluma ngayo kulama episode ayiveza khona ukuthi uMakhumalo unengane, kwaveza nje ngikusobala ukuthi cha akamthandisisi futhi nje akazama emukele akamukeli. uMakhumalo uyathanda ukwenza ngazi ukuthi ungcono kunamanye amakhosikazi. Makhumalo wenza ngathi wafika esebenza kaMseleku akamthande nje. So ngicanga ukuthi mhlambe guys we must just allow her to start from a page nelisha eqala ke noMakhwela, because as for uMakhumalo cha asikhohleni there is no relationship ayokabe nayo. Futhi ushilo guys last week wathi if kwakufanele kube uyena othathela ubaba yakhe unkosikazi wengekathathi noyedwa kulamakhosikazi ke akhona. Ngicanga ukuthi uMakhwela guys uyena umuntu ke uMacele azozwana naye ngoNdlunkulu kanye ke nentandokazi phela uLasboni ke esithenjini ke kuthiwa ke intandokazi. Ngapha guys siyambona noma yini naye uyatshela uMseleku ukuthi bhuti wena njalo mawuzogana uyedelela uthi uMseleku ngicela ungiyeke imina owakha umuzi hayi wena. So guys namhlanje ke we are looking forward to see ukuthi ke kuzokwenzakalani. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Wena uthi Nkosi yami uMacele uyina wrong ayenzayo, nawe uleli side labantu bathi wengayanga kaMakhumalo noma uthi ke she is allowed to change her mind. Yeah guys, bye.